Commander morning, sanibonani ngani zakwethu uGodole okankomgodole umfana udaba ke niyalwazi. Ngani zakwethu uzoba isicelo nje sifishane esiqonde ngqo kumkhonto wesizwe. Ngizothi kumkhonto wesizwe njengoba ngo2026 sizoqoqa bonke omasipala ngobuningi babo. Ngicela ukuthi umkhonto wesizwe uvale lento yamavatelikani, lento yama water tank. Esingazi ukuthi umsebenzi wawo yini acebisa umnikazi wawo amavatelikani ongawusizi ngalutho awawusizi ngalutho umphakathi. Ngicabanga ukuthi ukumba ibhoholi ku70,000 75,000 kodwa uma ungalandelela ubheke le vatelikani lengenyanga okungenzeka kube mhlambe ibhala boma 500,000 or ukuya phezulu ngenyanga leyo mali kodwa ngeke izibhale ngaphansi ka70,000. So leyo mali leyo kungani ungagujwa amabhoholi kufakwe emphakathini? For instance lapha eMandeni amanzi intolo azalwa funeka ngaba abantu baseMandeni bagujelwa amabhoholi ukuthi bekwazi ukuthola amanzi, kodwa ngoba uhulumeni wamasela ophethe awuyenzi yonke leyo nto leyo. Umkhonto wesizwe ngicela ukuthi uma ungena komasipala uqede lento yamavatelikani, ngiyacela ngizocela nje lento yamavatelikani it's nonsensical. Lento yamavatelikani kucetshisa umnikazi wazo lezi zinto lezi, umphakathi awusizakali kalutho ngendaba yamavatelikani. Umkhonto wesizwe sikuthembile kakhulu, sicela amabhoholi noma ningenze niwafaka izo zonke indawo, but ufanele ukuthi afakwe abe khona. Angeke kuthi indawo enjengeMandeni ngempela ayinamabhoholi, ziningi indawo ezinamanzi axhaphakile obona ukuthi ungani nje kube kuvuka amanzi manje kodwa uhulumeni uthula uvala umlomo. Ngiyawethemba kumkhonto wesizwe impela uzoba soba qoqo masipala, angibuzi ngiyasho ngiyayisho leyo nto leyo. Pasobhola I'm